Batho bami my childrens. Ngithanda ukunamukela nonke la Holy Gun Postal Faith Mission Church. Batho bami ngamukela wonke umuntu ngisho uyabona nabalele abaphansi amadlozi emukelekile kuleli bandla abantu abami. Wena baba olaliswa amagwinya ngiyashumayela ngidlali la. Ngicabanga ukuthi mawula awuzelanga ukuzolala khona amahotela. Akukhona kule ndawo kuthiwa kwaMhlanga la. La ngathi ngishumayela kwakhona indoda yakwaMhlanga nayo ilele. Ntombazane yami wena ohlele ngaphambili. Ngizocela ntombazane yami ungiqoqele imlenze uyangiphazamisa ngiyashumayela la Holy Oxygen. Batho abami without a waste of airtime ngaphandle kokuchitha isikhathi. Ngizosho mina njengomfundisi wenu Sir Dr. Archbishop Dapra, His Undiluted Highness King Mr. Ntshebe ukuthi okokuqala angizwisisi into enziwe le ntombazane. Ngicabanga ukuthi wakwasithola le ntombazane yami ugqoka i-G-string la lento ifaka izulu ebandleni. Ngicela uphume khona manje step to outside of my church. Landela uMandlovu akudlalwa la i-G-string manje cha phuma manje go to outside. Nixole bazalwane kokunye nizothi umfundisi unonya kanti ngile types engezwani nento eyibheke eceleni. Ngilo types enjalo Mazondo uyacwebezela ntombazane yami ucwebezela too much. Uyabona hey uyabona ungathi uJohannesburg ebusuku bophafa ntombazane. Angizwani nabantu abangaphafi la eHoly Gun. Kumele ucace ukuthi usebandleni likaNtshebe Crowley. Uyabona njoba ngithula nje ngibuka phansi bathu abami khona into engizwisa ubuhlungu. Dlamini ngiyakubona Dlamini inhliziyo yami ebuhlungu ngawe. Uyabona Dlamini mawungayishintsha inyathelo zakho ngizokuxosha lapha ebandleni. I'm super serious. Ngikukhomba nganasakhe sase Holy Gun. Uyabona Dlamini uyidlile ingane yabantu ingane yakwaNgqo. Wayidla ingane ithanda wayidla yahamba kancane. Uyabona wayidla uyidla imali yayo. Uyabona lengane ibikuthanda. Imisela ukwenzela konke. Uyabona ikufuye yizwe imfathu kunjena ububusi uyacebecebezela. Cela ukuthi Dlamini uyishintshe inyathelo zakho. Ngoba lokho kwenza ukuthi uphoxise ibandla lami lase Holy Gun Postal Faith Mission Church. Nyambosa. Ngiyabheka Nyambose lapha emva ngizwa ngiyafudumala ngizwa uyabona ngizwa Nyambose ngizwa ngiyashisa ngiyajuluka ngibane kid sweat. Nyambose ngikunika imali. Ngakunika imali engango 100 rand yebandla. Ngathi Nyambose hamba uyothenga ibhodlela lotshwala bomthendeleko. Wena wathenga amakesi otshwala u20. Nyambose akulona ibandla leyidakwa leli blood full. Akulona ibandla lakwaSathane lapho okudliwa khona ialcoholics lapho kudliwa khona utshwala imali yebhodlela lomthendeleko imali yebhodlela lomthendeleko. Nyambose ngiyakutshela ke kumanje kukhomba ngefingerprint uyakweleda la esontweni. Leyo mali kumele ibuye ethatha lobo tshwala yokuthengisa iyobuya futhi leyo mali sine interested. Ngoba uthatha imali yebandla wenza into engafanele. Bazalwane bami ngiyazi nizosho ukuthi umfundisi ucasukile namhlanje. Vele nginjalo bazalwane bami. Makukhona izinto ezinhle ngiyayinqoma makukhona izinto ezimbi ngiyayihlaba ngiyihlikize. Wena mnumzana ngazi bathi ubani utsotethe cishe. Ngicela usuke lapha baba uyohlalela lemvu. Ngicela usuke lapha. Cha suka tsotethe uyanuka. Tsotethe ngibuhlungu ukuthi unukiswa yini ngoba kusilona isonto lamavamba leli. Uyabona tsotethe ubogeza baba hamba impela ushone emva tsotethe. Sekukhona insipho eyinuka kamnandi noma ungenayi roll off khona insipho lena kuthiwa iHilux. Mawungenayi roll off uyayigcoba iHilux la blood full. Angifuni uzonuka la ebandleni lamkhemana. Ake siphume ngeculo ke bathu abami lapha enkonzweni. Lena ingoma ke esiyishaya namadodana sesigangeni. Holy Oxygen. Thina sinje. Thina sinje. Thina sinje. Thina sinje. Thina sinje. Thina sinje.